the relationship between national leadership, 1, provinces, public representative and caucuses. The following concerns arise directly from the breaches of this section. Interference with the mandate and powers of structures. The NEC does not possess unlimited authority. Its powers are constrained by the Constitution and must respect the mandate of the province. Caucuses are deployed processes intervening in provincial matters without due process or consultation constitute unquestionable overreach. Sinai caucus bahlonishwa la kwaZulu Natal. Oyona fanele respect. And the constitution iyabavumela lokho abafuneke bakwenze. So siyafisa ukuthi ngowe constitution ilandelelwe ngempela ukuthi akuyonani interference ye NEC sikhona istructure se province ukudecide ngeinqumo zama individuals ligcine iorganization ingena kulolu tabo esikulo na. Let's respect the structures. The mandate of the caucus. The NFP constitution is clear. A caucus is a constitutional structure with decisions-making authority. So akudingi kube khona okubangwayo if i-caucus inombono wayo ngokwenzakalayo kwi-province yaKwaZulu Natal. Number 1. Number 2, akudingi kube nombango if i-caucus yamakhansela ngaba we-district eZululand ngaba wakwaNongoma if enombono wawo wona njenge-caucus akudingi kube nombango lapho. But isidinga ukuthi sixoxisane sibukisane ngesinqumo se-caucus ukuze izinto zonke sizohamba kahle. The caucus determines its political posture, voting positions, and participating in governance arrangement, including the GPU. Akesikhuluma iqiniso. Noma uyafuna uthi ufuna ukuphathizwe, izwe aliphathwa ngokuphapha. Izwe alisile insaba. Okay, kunama-structures awu-2. Uma ufuna ukuba yi-politician, ungakaze ulide ebranchini, uzofaka umkhumbi olwakhe. Usuke ungakwazi ukuhlupheka. Uma ungakwazi ulide kwi-constituency, la ukuhlupheka abantu bekuthole khona, abazi ngqo ukuhlupheka kwabantu, abantu abahlala nabantu, usuke ungeke ukwazi ukuliphatha izwe futhi. So uma uthola nje i-position uyithola uhamba ngokukwazi ukukhuluma, kodwa mase kuthiwa akwenziwe manje sesibhethizwe kungekho, uzofeyila ukuthi lesitini lesi asidlulanga emlilweni. Ngisho umphongolo wakhiwa ubheke ezulwini kwathiwa asakheni umphongolo ezulwini, itini kodwa ezowakha lo mphongolo asidlule emlilweni. Uzobaphatha kanjani abantu ungadlulanga emlilweni? Ungabaphatha kanjani? Because awunendaba nokwakhiwa kwendlu, ululu kuyibhidliza. So ngiyafisa ukuthi sizokhuza impela nomhlolo ukuthi siyawuqala ngisho nonjinji lapha elele khona. Uthule wabuka wathi hayi khona. Mkabayi Sukumane wawaziwa kwaZulu. Ukuthi mase kukhuluma o-anti basekhaya omkabayi. Izwe lisuke sekuthukuthelwe ngempela njengoba nibabona bekhona.